Sure, sure. Wala mata, aringa nabo baba. Yeah. Swan, sure. Bathi kubuzwa ngimina ukulamba wena uwekha simuza kufaka igeli ngibizi ngiceke naye yena ngibiza uyongisa ngifaka isketi. Bhala ibhungu uphuka ipeni bokapteni asikhulukeni kuyonakala sukumeni inkulu indaba sikhulumeni. Uphazela ukapteni usengasithola isigwebo samasosha usithola usukhobe ngathi para sithola indongo. Noma bengakhala bagegele sifiye umkhemelo tshela abokapteni bakulekele sengazovuka ushukela. With the cap, I'm in the base. It's a mission, not a race. If you coming with the face, sanga boom and go the face. If you fucking with the cap, could be hard to see your face. Play cool and get the ace, motherfucker, know your place. Sekwala usudondoba ibona bokapteni umakholoba singena sesitonyoba umakafika kusiya umakhoshwa dambethe enkala invela emqondweni usekishini afik nabantu abangaziyo ngisazobukisa amafilimu. Phokophele nkelekele sengizoqala inhlekelele sengiyababa upelepele bokapteni asicindezele sikiyinsizwe delepele vuka clever ushekezele igame inzima ubekezele bamba iqhaza ungenelele. Manje izinja zakhonkotha kuvala isikole manje wenza irafu kudedela amabhosa afaka isikole nawe ufilithi akavalwe kolmengena thina kujoba ibose zesukuthi ngesibuli isongo inhlikinhliki edi imali kwanda impilo. Now I'm in the end but this shit will never end. Man I switch it head to hand on the plane about to land. Yazi kwelami ikasi musheshe kuthiwa ufaka inosi mungabona izinja zami ezingathi nansi inompolo. Munga nguza ngigcwala ngophethe isongo. Munga nguza ngivala ngophethe inompolo. Gcwala madala. Squad.